Kufuneka bashintshe kanje ukuze bamukeleke. Kufanele sifane noPaul. Sivuma ukuthi uma ngabe sishintshe ngokuphelele. Singashintshi sivalise lodwa sivule lodwa. uPaul into engithandayo ebalulekileyo namhlanje ukuthi uJesu owethu sonke. uJesu khona ngisho eseleni, uJesu khona ngisho kumbulali. Sekukuye ukuthi ukukhona kukaJesu wenzani ngabo kuyakhe impela. Gogres namhlanje ibirthday yakho. Sibonga uNkulunkulu ukuthi yonke leminyaka usigcinele wena. Mhlawumbe siyambonga futhi uNkulunkulu ngawe. Nabanye ababili abathathu bala ekhaya abazalwayo noma sebezelwe. Siyambonga uNkulunkulu ngomndeni wenu ngomndeni kaMdletshe omkhulu. Manje ebhlungu ukuthi uma uzalwa iminyaka yimi awukho la ufuna ukuyimisa kodwa ayikimi ke manje zoba na 21 zoba na 21 for the next 20 years na 21. Ayivumi impilo. The more uhlele the more na iminyaka yenza njani ehamba. Bawungathatha izithombe zakho nje manje uyibekela zishawa line una 14, una 21, una 40, una 50, una 60. Ungabona ukuthi isiningi metamorphosis osudlule kuyona. Ushintsho. Ngathi nalibona uvemvana. Loqala luyimoth. Lokuphuma libovemvana libe lihle nemibala emihle. Usamuhle ke kimi. Wawuvela umuhle nje futhi. Usamuhle. Ngathi nambona uvumela phezulu uthi yebo. Ukuzalwa kwakho-ke kuyasifundisa sonke ukuthi uNkulunkulu uyakupha impilo ende. Hayi ngoba kufanele, kodwa ngoba uNkulunkulu ubone kufanele ukuthi leyo mpilo ende uyiphile. Thina kasidlo sokubonga, nani kufanele dlo sokubonga nonke enizalwa namhlanje. Bamenzwa kule nyanga. uNkulunkulu ngamagracia nangezibusiso ayaphezulu. Baningi ababefisa ukuthi ngelanga babe neminyaka yo-8, babe na-79, kodwa bafikanga. Babefisa, kodwa kwenzekanga. Ingakho uNkulunkulu kufanele simbonge singaphezi, ngoba isipho sempilo akusona sethu sonke. Ukuphileka omkhulu umndeni okuthandayo nokuvela uyishayo khona baba. Sengathi uNkulunkulu umsonothando angahlala njalo enawo. Uma ucwebileyo uhlezi uvukuza ngeminyaka, ukukhanyisela, ukhola ngesikhathi zonke. Sengathi ukukhona bethu thina sonke sikhona namhlanje sizokubongisa. Sizothi uNkulunkulu akaqhubeke akupha eminye iminyaka eminingi uphila. Njengoba vele sinama generations amangaka 4. Three, 4 generations. Yeah. So awona wonke umuntu onaleso sibusiso sokuthi abone ama-generations wakhe ephila phambi kwakhe. Obazalile nabo onhlanhla. Wamzala nabo bagana waba nabantwana, abantwana babo sebenabantwana. So ke isizulwane sesisiningi sesiside. Bakhona bathi khokho ufuna sebengasashi isikhokho sebethi nje ngaphezulu kwalokho. Ngoba phela engakhokho seyifikile nazaba nabantwana. Yikho ngithi ke soku 4th generation. Ebandleni nje uzofika uphathe imali. Bese sithatha u4th generation wakho na uphathe imali ngoba iyava umthetho webandla u4th generation. Ngoba sikhona. So ke asazi ukuthi wenza ngasho uNkulunkulu agcina iminyaka eminingi kangaka kulokho nje uwe. Ngoba phela ngikubona nje usupheka lapho hlela lapha esihlalweni uDomo.
Uphuthu mgqobuzwa kuhleliwe manje akusamiwa sekuyahlala. Ipayi sezehle isondele la. Athi abeke khona la eduze aligqobuzela la. Asuma ngoba selibuyisela estofini. Hayi ngabona ngalela langa. Ukhari wami nje siwudlala nawo ugoqozwa kuhleli. Amandla sakhona. Phela sibese ngathi nabo soshaya ngathi sihlele sishosha phansi ngamadoda. Bathi-ke nje Job Society siyambonga uNkulunkulu. Sibonga nokuthi ukholo lwakho usagcinile. Ngoba libalulekile usondezela uNkulunkulu. Awugcinanga kuphela kodwa wadlulisela kubantwana bakho nabadlulisela kwizizukulwane ezemva kwakho. And siyayibona ingane zaziningi ezincane zalapha eNgweni. Zicula impela ukuthi hayi zacula ingane noma sesibaba babhekana kancane la soprano noma igwaza kodwa iyona. Babhekana kancane mase ziyibambele ingane la emzini. Waba sekhona lesithandwa sazo lezi ziyasho. Ngibona noma sithi bathi soprano thobula lithi ingane yakho siwasha sekwethile singaphezulu. Phansi lesiyabonga kakhulu mhlobo uNkulunkulu uzagcinele wena. Lokho khona. Asifuna ube idlozi eliselfileyo, ube idlozi eliphilayo. Eselibonayo. Sifuna ukukhala size sokhala. Mina nje ngifuna abafana ngize mina ngiyakhala ngicela ngenza konke ngoba nginemvume. Injalo. Bathina siyabonga kakhulu mndeni wakamdletshe ukuthi ugogo namhlanje nimbongazi. Siyabonga ngena nonke. Akekho ongenzanga lutho nonke nenze utho. Uthi nje nikhona empilweni kagogo, empilweni kamama, empilweni kakhokho. Lokho kuyisibusiso khona kimi. Ngiyebuke indlela abantu bangakhaya abesilisa bayafana, abesifazane bayafana. Imnandi. Awubabuzi. The last time sizobuka sogogo ngafike ngabuka ngathi cha lethule indlela efana ngayo ikhophi yomuntu. Manje uzubuza ukuthi ubani ubani indodana ngoba bayafana. Futhi manje mase sino 16 17 vele silengana nobaba bethu. Serious wena silingana uma uthi sibodla sonke sinetshebo sonke sivele sikhonza abuka uba ubuke indodana. Ungathi ubhuti womuntu. Wena wabona uxolo nosolo you know nje sekuthi nje akulingane. Bafana futhi ungathi omunye uyamphikile umuntu. Njengoba nami nje yabona futhi yamnandi sithi mase sibadala nje sesibukele sona sesiyafana. Asantwana ungathi umfabo lodade wakhe. Siyabonga bakithi siyabonga uthando emthandeni ngalogogo. Sengathi nje ningahleze njalo nibumbene nemunye nomndeni wakamdletshe. Sithi ngahlala njalo nemunye. Bakithi ungakhali umhlobo wami sathanda ukugurela. Ngiyambona umhlobo wami wayibo. Hayi ngifuna angikhali nje ngithanda ukugurela. Kulikuba sakubonga nasipho sempilo. Amama wethu kagogo wethu. Kakhokho wethu siyamcelela ke uNkulunkulu umsa nothando. Uthi noma sekule minyaka eminingi emihlompe yona. Sengathi futhi ukayibalekisa nezinhlungu zamathamba lokho okunye okwenza impilo ebenzima. Sibonga nje ukuthi asikaboni igcuna ke siyacela kona Thomandla. Sicela
ithuba bakaSomandla usiphe lona. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngoba wena ungubaba wethembekile, usigcinile ebudeni bemini, wasihlenga kuzo zonke izingozi. uNkulunkulu wethu, nansi inkonzo yakho siyayibeka phambi kobuso bakho. Sibeka Nkosi yami bonke abantwana bakho uNkulunkulu wethu abazalwayo kule nyanga uNkulunkulu wethu. Sithi Nkosi yami, sicela babaSomandla ubaphe bonke Nkosi yami isipho sempilo, baqhubeke nabafundayo Nkosi yami, uNkulunkulu abavule izingqondo. Siyabonga Nkosi yami abasebenzayo uNkulunkulu wethu, uphinde ukubahlenga ebese sikhulekela Nkosi yami nempilo kamama, uthi uNkulunkulu wethu umuphe Nkosi yami ukuphila. Siyacela uNkulunkulu wethu ebantwaneni bakho Nkosi yethu utshale ukholo uNkulunkulu wethu, ubaphe Nkosi yami nokulalela Nkosi yami, ngoba abantwana bethu Nkosi yethu bayakhula kodwa abanye abalaleli. Siyacela uNkulunkulu wethu uhambe nathi Nkosi yethu endleleni yonke yokubakhulisa, sibakhulise ngendlela efanele Nkosi yami, ngeziyalo zakho zonke uNkulunkulu wethu. Nkosi silalele. Siyacela ke uNkulunkulu umusa nothando, uthi uyilalele imikhuleko yethu nezicelo zethu, njengoba sesiphakamisela kuwena elathini lakho. Siyacela ukuthi noma masicela endodaneni yakhe, uthi ucela kwethu kuzwakale futhi kuphenduleke. Sithi Maria, ogcwele inkazi Nkosi nawe, ubusiswe esifazaneni, ubusiswe nezangasasa Jesu. Maria, ogcwele naNkulunkulu, mawusikhuleke thina sizoni, manje nesikhathi sokufa kwethu. Konke kusicela ngoKristu iNkosi yethu. Amen. Sengathi ngacebisa lezi zipho ukuthi ususamukele isethulo somhlatshelo womoya, usenze nathi uqobo sibe umnikelo
kuwe kuze kube phakade. Sicela ngoKristo inkosi yethu. Amen. Inkosi ayibe nani. Ibe nomoya wakho futhi. Abesana izinhliziyo zenu. Siziphakamisele enkosini. Masibonge inkosi yoNkulunkulu wethu. Kufanele kulungile. Ngempela kufanele kulungile ukubonga wena Nkosi nesikhathi zonke. Kodwa kufanele ukuba sikubonge ngodumo olunqabile. Wathatha isinkwa utusawubonga wasesihlephula izincezo ningabafundi bakhe ethi mina nithathana ke nidle lokhu ngumzimba wami ozonikelelwa nina. Kwasebedlela wayesethatha isitsha sewayini waphinde wabonga wasesinika abafundi bakhe ethi mina niphuzani ke kuso isitsha segazi lami igazi lesivumelwano esisha sakubanjalo leli gazi lochitheka ngenxa yabantu bonke kuze kuthethelwe izono yenzani lokhu nenzela kungikhumbula. Sevuma imfihlakalo yokholo. uKristu wasifela, uKristu uvukile. Siyabonga uzubela kuba sime phambi kwakho sikhonze. Siyakuncenga Baba kuba thina sonke samukela umzimba negazi likaJesu sihlanganiswa umoya ocebileyo sibe munye. Nkosi, khumbula ibandla lakhe semhlabeni wonke ulenze libe nothando olupheleleyo. Sicela uPapa wethu Francis nomqondisi osifunda Bishop sethu Wilfred Napier kanye nabo bonke abasesigabeni zobuKristu abafundela ubuKristu izindela. Khumbula uAndreas Mdletshe, uNicholas Mdletshe, uSenamile Mdletshe nabo bonke abakaMdletshe abangasekho osowabathatha kulomhlaba babizela kuwe njengoba ngombhabhadiso bahlanganiswa nokufa kwendodana yakho kanjalo ke mabavuke kanye nayo. Sengiphiwe ukuhlala kuhle nakukufa kwadluliwe nya. Sengiphiwe inkosi yaphezulu kanye neyengelo sekhaya le. Sengibonga
Sikhulekela nabazali bethu aseboshiye lo mhlaba, asebelele ubuthongo boxolo benethemba lokuvuka ekufeni. Wonana abafileyo bonke kobamukele ekhayeni kwakho. Siyahawukela nje sonke siyakuncenga Nkosi. Uze usibane nabakhethiwe bakho, usibane noMaria uNkulunkulu intombi engcwele, nabapostoli, kanye nabo bonke abangazo zonke izikhathi babegcina intando yakho. Asekubonga yena basekudumise uJesu indodana yakho. Ngayo Kristo sikaye naye sikuye emini bomawucwebileyo lo kodwa mina ukubonga kwakho Baba Somandla kuze kube phakade. Amen, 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 amen. Njengoba sikhuthaziwe kumele sasifundiswe ngamazwi enkosi, sesiqunga isibindi sithi Baba wethu osezulwini.
zombusazwe nozomhlaba banenhlanta bonke abamenyiwe esidlweni semvana. Nkosi, angifanele ukubambela ngaphansi kokuqashwa, ngisho ngezinto usinde umphefumulo wami. Asiduse umsindisi, ongumongi, nomfundisi, nomalusi omuhle wethu. Asibonge simdumise, ngokwamandla ethu onke. Ufanele udumo lonke, ufanele udumo lonke. Nasisipho sokuphila esivela ezulwini, esizophilisa thina. Lesi sipho sekelosi, awusiphe sona Nkosi. Size ubumnandi baso, size ubumnandi baso. Nandi gazi lomsindisi, lingumthombo wokuphila.
lokwama-French lapha nje kusuku lwakhe lokuzalwa. Simcelela impilo enhle nende. Yenza ukuba ngokunxusa igama lakhe lengcwele bonke abakudlayo baphiliswe komzimba balondolozwe futhi ngomphefumulo. Siyacela ukuthi ngosuku lwakho namuhla indodakazi yakho iqiniso okholweni, uyipha amandla, uyiphe ukukhalipha, sengathi lo mndeni wakaMdletshe ingawuhola ngokukhulu ukucophelela nobuqotho. Siyacela ukuthi umhlahlamelise umakho omkhulu ngegama likayise enendodana nomoya ogcwele. Amen. Happy birthday. Kodwa ke umuntu uzoyibonga yena ngamunye phela ngiqe umuntu akayibonge nje ukuba khona kwakhe presence bekusho njalo ngesingisi uba khona kwenu nje lapha ave kusemqoka umama lo angingisho first born njalo mina uzimbona ukuthi old age home ngempela lento kuthiwa nje old age home so nayi pioneer Father siyabonga kakhulu. Grazie a te. Khona kusalele uFather engabonanga ukuthi wenzeni iwine uFather ugcina wenze njani. Hayi wenzele umsebenzi. Siqhubeke umlazo omunye engaze ngikhohle kuthiwe kucelwa abantu bangahambi khona amanzi. Mina akangikholelwa ke manzini amanzi nje ethola nje emfuleni uwela umfula angisebenzi namanzi ngisebenza ngamanzi adlule endaweni ezithile so kuthiwa abantu abangahambi ave sibongile usazophila mama ayi someday sivele sizizwe sizingane ngaphandle kwa ngikhuluma nje kuyisiminya lokho angihamba ma khona ukuthi nobhontshisi nje mina ke ngisho ukuthi nobhontshisi uyazi lo nomganile akakwazi umama uyakwazi ukhona nje kha uphuthu lami nobhontshisi wenza sure so ke nje akasigcinele yena sesamdinga ave sibonga God bless amen uthini Father abayele ngeke sidlala Father Imi umnikazi wakho webuza ukuthi bebuza ngizolenza njani ngingamthethe khona ngimthethe kulenze ngizopheka